We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ukugembula kwamama kwangenza ngabulala umfowethu. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngicela nami ukuxoxa ngolwami udaba ukuthi ngambulala kanjani umfowethu ngize ngigcina ngiboshwa. Udaba lwami luqala kanjena. Sasingabafana sibabili kumama nobaba. Sizalelwe emshadweni. Sakhulela endaweni yaseGoli eFosloras. Besingashiyani ekudeni kakhulu nomfowethu. Besishiyana nje ngo-3 years. Bekuyimina omdala kunguye omncane. Ekhaya sikhule izinto ze-right kakhulu. Nobaba ubeyimenenja kwezinye yezinkampani. Umama yena ubengasebenzi. Umama ubegembula kakhulu. Kodwa lento yakhe sasingayiboni iyingozi ngoba sasizingane. Ngapha sasingakaze sabona bexabana benobaba bebangalokho. Ngingasho nje futhi ukuthi ubenenhlanhla kakhulu yokuwina. Besazi-ke ukuthi uma ewinile siyokudla ngaphandle iviki lonke kungaphekwa ekhaya. Nobaba futhi ubenganankinga nalokho. Into beyenzeka-ke ubethi uma ephuma ubaba eya emsebenzini nomama naye ahambe eye la bekagembula khona. Bese kusala kufika omunye umama owayengumngani wakhe umama esilekelela ukusilungisela ukuya esikoleni. Bese kuthi mase sihambile ke thina ukuya esikoleni asale aklina endlini aphinde apheke. Konke lokhu ubaba ubengakwazi ngoba phela umama ubesithembisa imali ukuze sigcine lemfihlo yakhe yalomama osizayo. Sahamba ke isikhathi sakhula nathi ngaphansi kwaleyo mpilo. Kwathi ngonyaka ka-2020 wasishiya ubaba ngoba wabanjwa i-COVID. Washona kanjalo ke ubaba wangcwatshwa kahle kakhulu noma kwakunzima. Ngoba umthetho wangaleso sikhathi ubunzima kakhulu. Saqhubeka ke isikhathi zaphuma imali zikababa. Kwaphuma nje imali eningi impela. Ngingasho nje ukuthi beyila ko-500k. Ushona ubaba nje mina ngiqeda ukuthola umsebenzi. Ukushona ke kwababa kwashintsha kakhulu izinto ekhaya. Kwavele kwabanda nje. Ubhuti wazinikela kakhulu etshwaleni kunakuqala. Umama yena ubesehlala azivalele egumbini lakhe lokulala. Kwase kuphilwa nje leyo mpilo ekhaya ukuthi nalowo uziphilela impilo yakhe. Kuthe makubuyela izinto esimeni emva kwe-COVID. Umama waqala wabuyela kulamakhasino akhe. Bese simbona nje makazothatha izimpahla abuyele la kavela khona. Nobhuti ke naye wayesephuza ngathi uyahlanya. Umama ke waziqeda zonke imali zikababa ngokugembula. Zathi maziphela ke lezo zimali waqala umama wangenela ifenisha endlini eyithengisa. Sathi sisabheke lokho kwaqala kwafika abomashonisa ekhaya bazomfuna.
Kuthe ngolunye usuku ngizibuyela emsebenzini, ngathola umama ekhuluma nomfowethu ekamelweni, benza itulo lokungibulala ukuze bazokleyima imali. Kwangiphatha kabi kakhulu lokho. Ngathuka nje ukuthi labantu laba engizitshela ukuthi umndeni wami sebangaze bafise ukungenza into embi kangaka. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi kungcono mina ngibabulale kuqala, ngoba ngangibona vele ukuthi kuyafana kuphakathi kokuthi kufe mina noma kufe bona. Ngabona futhi ukuthi noma ngabe kuthiwa kufa mina, bazoyidla iphele leyo mali, bagcine sebabulalana bodwa. Iphutha engalenza-ke, ngaxoxela umngani wami ngayo yonke lento eyenzakalayo. Ngamtshela futhi ukuthi ngiqabanga ukwenza njani. Nangempela-ke ngahamba ngayothenga ushevu. Iphutha engalenza-ke ukuthi ngathenga ngekhadi. Ngabe sengithenga ukudla ama-takeaway aba maningi nje. Sakudla ebusuku kwasala. Ngase ngithi mangiphuma ekuseni ngiya emsebenzini, ngase ngiwufaka lo shevu. Basala bakudla-ke lokho kudla. Ngebhadi-ke kwashona umfowethu yedwa, ngoba phela nokuphuza bathi yikho okwenza ukuthi ushevu usheshe umthathe. Umama yena wasinda. Kwabizwa-ke amaphoyisa enza uphenyo. Kwalandelwa mina nomama. Ngebhadi-ke umngani wami wangimpimpa. Kwatholakala nokuthi ngasebenzisa ikhadi lami ukuthenga lowo shevu. Ngaboshwa kanjalo-ke ngagwetshwa 25 years ngo-2023. Ngikhuluma nje nomama akaze eze nokuzongibheka lapha ejele. Sengaba nawunkosikazi wenye indoda ngoba kumele ngiphile. Ngangingeke ngikhone ukuthatha inombolo ngoba kunzima laphakathi. Ngicela nje ukuxwayisa abantu bakithi ukuthi ungalokothi usithathe isinqumo usadiniwe, ngoba kungenzeka uthathe isinqumo esizoshintsha impilo yakho yonke. Ngiyacela futhi nakulaba abagembulayo ukuthi abayeke, ngoba lokugembula kwabo kubenzisa bagcine benza izinto ezibuhlungu kulaba ababathandayo. Ngoba nje mina umama bekafuna ukungibulalela ukuthi athole imali yokuyogembula. Wagcina-ke sekafaka nomfowethu kulento yakhe. Ngiyafisa ukuthi umama angixolele ngesenzo sami, kanye nobaba nobafo labalele khona bangixolele. Umndeni nje wonke ungixolele ngento engayenza. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.